Awusha amaselima. Hayi kabana kuphila Sunday abangazi ngomthunzi. Ngangibani lana? Ukhuluma nenkunzi la ubhusha masikele isikhovu isingenamelusi inkunzi abantu bayivimba ngapha abuya ngapha inkunzi ekhuza ekhaba kulithandayo isikhovu uzinjani zamnqanqatha ngisukela inkunzi iyakhatha ikhathanze umfana ongenankinga nensizwa. Hayi ngiyakujabula ukwazi into wensizwa yakithi ke. Ngicela ukubuza kwensizwa yakithi njengoba uhlobo kanje umuhle kanjena ke lana nize nganje ngoba noma ngiyabona ukuthi nizoba busy lana. Nakho lana nabahlobile abaningi. Hayi sengakho nje sizojabula kanye nentombi sobungaza nomndeni wadlamini sizovela mayelana nobekwenza ubaba wakhona manje sithi cha sizojabula kanye nabo nje isimo sokuthi nathi siyathanda insizwa siyathanda umhlebezo. Insizwa yakithi ngifukubuza ke lana ukuthi ke njengoba uze kulomcimbi uyaqala noma mhlawumbe into iqala noma ukwenza njani. Hayi izwe ngijwayele nje uhamba umkangela ngizwa napho unensizwa nangonyaka odlule kuyona lenyanga sahlangene khona la ekhaya namhlanje inyanga eyodwa ngomunye unyaka sisakhona kaDlamini.